ayikho into lethi injabulo nje ngokukhuluma nawe ngokukhethekile kwi-channel igama upastor weningi. Sikhona ke la ukuchaza amaphupho, silandele on e.tv kule morning show suke sikhona every Thursday kule morning show every Thursday kusuka ngo7 nje ukuya ku 8 ungayivula TV yakho uhlale phansi kusofa ubukele. Kanti sikhona on ku Imvula FM commercial radio station lapha eNewcastle esifundazweni Mpuma iNatal eKwaZulu Natal empeleni. Suke sikhona ngo Friday ngo8 nakhona suke sikhona silekelela. Ngaloko sikhona kwi-channel yakho Nufliq sichaza nakhona inamba yami ikhona abantu bayisebenzisa abanye bayisebenzisa kabi ke ngoba bayisebenzisa ku WhatsApp kanti ngiyacela ukuthi abantu banga WhatsApp abantu bengifonela abantu bafona babhala ngenkani ku WhatsApp okuyinto engisizwe ubuhlungu ukuthi why umuntu efuna ukusizakala kodwa enze ngenkani ku WhatsApp. Ima ungifonela angase ngakhokhisa umuntu uma ngangifonela akekho nje ngathi mina faka imali khokha yabo so faka i-airtime enough ufone kana wethu siyabonga uNkulunkulu athela umusa. So bheka la iphupho likaMhlengi Sibanda uthi amen ngibingelele ngicela ukubuza ngilokhu ngiphupha ngithandelwa inyoka kodwa ayingilumi ingithandela iyabiye isuke futhi emzimbeni ihambe inyoka yakho emnyama liphupho liyaphinda phinda. Sibeke kanje uma uphupha uthandelwa inyoka emnyama lolu phawu elusho ukuthi kunomuntu omubi mhlawumbe oyingozi osone nawe kopha engeke akulimaze empilweni. Uma uphupha uthandelwa inyoka emnyama uphawu lungaxwayisa ngesimo esibi esikhungathayo kepha ephinde sindlule ngaphandle komonakalo. Uma uphupha noma uma ungowesifazane uphupha uthandelwe inyoka emnyama futhi ungakwazi ukubaleka lolu phawu olungasho ukuthi uzobhekana nobunzima noma ubhekene nobunzima nezithiyo noma nokukhashelwa umuntu okufisela ukube empilweni yabona. Kanti uma ungowesilisa kuyenzeka uphuphe la uthandelwa inyoka emnyama kungasho ukuthi leli sixwayiso ngokuthi ke kumele mhlawumbe uqaphele lowo muntu osuke usondelene naye ongahle mhlawumbe akukhaphele noma kwakhela uzungu mhlawumbe usuke ungahle ubanjwe isifo ke esithile kodwa sizolapheka kalula yabona. Uma ukuthi umuntu osuke esebenza bese uphupha la uthandelwa inyoka emnyama kungaba uphawu lusho ukuthi mhlawumbe uzobhekana mhlawumbe nencindezi ethile lapha emsebenzini ngenxa yomuntu ongalungile yabona noma ngenxa yezikhulu zakhe ezingalungile. Kanti uma ukuthi umuntu odabalazayo ebhizinisini lakho uyazama ebhizinisini mhlawumbe bese uthandelwe inyoka emnyama uphawu lungakhomba la ukuthi mhlawumbe ungase ungene ngaphansi kwencindezi futhi mhlawumbe ngenzeka ungakwazi ukwenza inzuzo eyanele ngenxa mhlawumbe yomuntu okumise kabi ebhizinisini noma uzolahlekelwa inzuzo ngenxa yomuntu oyimbangi yakho futhi ononya nozokucindezela noma ozocindezela ibhizinisi lakho uthi lingakwazi ukuthi liphumelele. Kodwa ke kusho ukuthi la siphethe ngokuthi inyoka emnyama uphawu olubi esikhathini esiningi oluvame ubika ububo obusuke buza incindezi esuke iza izimo ezimbi esuke ziza engenzeka ziza ngenxa yemimoya emibi noma ngenxa yabantu ababi ngenxa yomoya omubi noma ngenxa yomuntu ke omubi empilweni usuke uqasheliswa nje. Shuthi wena ngoba lokhu inyoka yakubamba yakuthandela yakuyeka mhlawumbe unokuvizithwa umoya omubi nje uphinde futhi uyihambele umoya omubi uphinde ubuye uphinde uzihambele umoya omubi udlalela ngakuwe. Siyabonga uNkulunkulu.